Kunjalo ke kumakhaya kwendawo phokufreka khona ijeni lakho lengonqa phambili izwi lomzansi lobilobi yalobisa region yakhe lobisa lumntu mama leduze ngoba sekhona umfama khatshila ngelixesha ke asihambe sigawule swarhuqa singenqo kwindaba ezithinta abakwaphila mzimba xesha lakhe ebhodini at 12 minutes past 2 kumhla ka-22 namhlanje kuNovember 2025 kungomgqibelo entsukwini isabathe lihle kakhulu namhlanje uthambe ukuxelela apha phambi kwam ngelixesha into yobana ke kuninzi kakhulu ongaske ukuzuze kuthiwa ke abakaphila mzimba isikhungo ke sokwelapha ngokamakhambi esintu kanye ke neziwasho kanti ke kaphila mzimba sikhona nsuku zonke nawe ke sondela ke ukuze uthole ke usizo ngesimo sempilo yakho nokuqhubeka ke phambili empilweni. One ikhombo ke kamaqaqa ikhona kaphila mzimba, ikhombo kavula dlozi ikhona kaphila mzimba, umuthi wamaphupho ukhona kaphila mzimba, umuthi wokuyekisa ke utshwala ukhona kaphila mzimba, isigqabo sikhona kaphila mzimba, ikhombo kawozawoza ikhona kaphila mzimba, izinyamazane ke zikhona kwaphila mzimba neminye ke eminingi imikhiqizo ke yakwaphila mzimba isiyatholakala nanangoba ke ikuphi wena la ukhona sithinte ke enambeni ethi 066 007 5043 noma ke usivakashele emakethe opposite irank yamabhasi bathi ke anginikhumbuze bahlala ukuthi ngomhla ka6 December 2025 siya empophomeni okokugcina kulonyaka ngemininingwane eshayela ke noma WhatsApp kule number ethi 066 007 5043 phambi kwam apha nobhuti oyimanager ke yakwaphila mzimba ubhuti sicela mfowethu nami mfowethu ndiyathemba uyabonakala ukuthi uyaphila bhuti yabonakala ayudinga ndize ndikubuze asambe bhuti sicela namhlanje siphatheleni ngaqhamuka kwaphila mzimba mfowethu sangibingelela abalaleli kwizwi lomzansi mfowethu ukuphila mzimba ke isikhungo esiphezulu kakhulu eselapha ngamakhambi esintu kanye neswasho lapha kwaphila mzimba ke mawufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ofisa nje ngolwazi oluningi uyangena lapha ungangena ku TikTok noma Facebook noma YouTube search nje uphila mzimba health product uzofike ubone lapha kunama video nje amaningi lapha kuchazwa ngama product kunama video lapha kuchazwa ngamaphupho kuningi nje ongafike ukubone okungakusiza lapha abakwaphila mzimba ke mfowethu ngomhla ka6 njengoba ngomhla 6 December siya empophomeni abantu abaningi ke banayo inkinga yokuthi kufanele baye empophomeni bese beba nokwesaba sithi ke thina umuntu onaleyo inkinga akasondele kuthina asinankinga singahamba sonke nje ngomhla ka6 siye empophomeni abanye baze bephuphe ngisho ukuphupha bese empophomeni kodwa bakaze baye yabo bese umuntu mase kuvaleka izinto zakhe loke nokusola abantu kanti naye izinto ayalelwa isithunywa sakho ukuthi akazenzi lapha ke kwaphila mzimba naku ke esikuphethe okuyimithi esiza kakhulu ubantu abanenkinga yokuphathwa izinyo umuntu othi nje unenkinga yokuphatha noma ngabe selinesikhathi esingakanani noma ngabe selibole kangakanani izinyo lakho lapha kwaphila mzimba sinawo umuthi oqeda izinhlungu ezinyweni ushanje izinyo lingaphindele likuphathe umuthi onamandla kakhulu nje ufaka nje la emlonyeni udlalise kancane ubeke nje lapha kulela zinyo leli liba nenkinga isikhashana nje kube u3 minutes bese uyawukhipha kodwa nje izinyo lapho linqamuka same time lingaphinde likuphathe umuntu onenkinga uphathwa izinyo kube umuntu onenkinga uphathwa ekhanda noma ngabe linesikhathi esingakanani sikuphatha uma uphathwa ekhanda nje unekhanda olizwa ukuthi cha ikhanda lakho alipheli lapha kwaphila mzimba ukhona umuthi wekhanda umbhemiso nje ukwazi ukuthi ubheme bese uthimla ukwazi ukuvula imithambo la eyasekhanda ikhanda linqamuka same time uthi uqeda nje ukusebenzisa nawe ubuze ukuthi hayi manje sengiright sekuphelile lobhlungu obekade kukhona lapha kwaphila mzimba siphinde sibe nembiza yomhlume kubantu abanenkinga ngomhlume noma ngabe usunesikhathi esingakanani umhlume wakho noma ngabe usunesilonda noma ngabe sekukhona lezi inyama lezi eziphumela ngemuva ezenza ukuthi ungayi kalula endlini encane ukhona nomuthi okugcoba ohamba nalembiza imbiza enamandla kakhulu ke le abaningi nje sebeyayazi imbiza esiza kakhulu mhlume iyawuqeda le yambiza ibinomuthi okugcoba noma ngathiwa sekunayiphi inkinga la kuwena ngemuva kodwa nje uma uthole lo muthi okugcoba nje uhamba nale yambiza konke kuyophela lokho sibuye size kulabo abanenkinga yokuba nomeqo
umuntu onomeqo noma ngabe usunesikhathi esingakanani okhona noma ngabe usuze wakuveza isilonda khona umuthi yemeqo nje mangabe umuntu osenesilonda uyakuveza lokho kusho ukuthi hayi sengize ngaba nesilonda noma futhi umuntu ezidumbayo inyawo zakho uyakwazi futhi ukuthi inyawo zami ziyaduma enzela ukuthi sikufakele yonke imithi ezokwazi ukuthi kusize kodwa siyesithande kakhulu kulabo abanenkinga kameqo ukuthi beyifikele bona kaphila mzimba kodwa uma ngabe ukude ngoba inamba iya WhatsApp uyakwazi ukuthi ushuthele leyo nkinga yakho siyibone shuthe nje usende isithombe lapha ku WhatsApp siyibone ukuze sikwazi ukuthi mangabe sikuposela imithi nje esazi ukuthi le iyona ezofika ikusize eqondene ngqono meqo wakho izoshanje uqede nya phinde futhi kwaphila mzimba kubantu abanenkinga ukuhlushwa isilwane unenkinga ukuhlushwa isilwane ngabe uphuphusa idla uphuphuse ocansini uyacindezelwa ebusuku konke nje lokho okuqondene nelokhuza nesilwane lapha kwaphila mzimba sinawo umuthi oqondile oshanje isilwane sisuke kuwena singaphinde sisondele kuwena isilwane sisuke kuwena phinde futhi lo muthi ukugeze namathunzi amnyama ngaphela mangabe usondelwe isilwane esikushiya namathunzi amnyama so ufuna amasixosha bese lo muthi ukusiza ukusixosha uphinde futhi ugeze lamathunzi amnyama phinde futhi lapha kwaphila mzimba sibe nembiza ke balike kakhulu imbiza kashukela abantu abanenkinga kashukela nje sinembiza lapha kwaphila mzimba eqondile eqondene ngqo noshukela sinanazi nje ukuthi besithi hayi ukuthi mawunenkinga kashukela nje yakaphila mzimba uzothola imbiza yakho kashukela shawu ushukela wakho wehlise nawe uzobona masiyosheka ukuthi no so wehle nje ngohlobo lwesimanga uzokwazi ukuthi ubeke endaweni efanele endaweni ekuyiyona onefanele ngabe ube sezingeni lakhona phinde futhi lapha kwaphila mzimba sibe nomvusa konzi ke khona umvusa konzi lapha uyakhotha uyamsiza ke nomuntu wesifazana awukhotha nje mawufuna kusheshe uyakwazi ukusebenza ngoba uyakhotha nje before i-hour uhlangane nomuntu wakho khothe nje wehlise ngamanzi noma wehlise ngobisi lokho wehlisa ngawo nje before nje uhlangane nomuntu wakho kube ne-hour mvusa kuzona amandla kakhulu sibeke sekuba khona ke manje ikhombo le ikhombo yamadoda ejwayelekile abayazi abaningi ikhombo ecleanayo ke le ihamba nomuntu okuchatha ihamba nomuntu okuphuza lo muntu okuchatha yakusiza nje ukucleana amahlengehlenge lawa khipha amahlengehlenge uvula imithambo yegazi wenze nenduku yakho iqine ibe strong ikhombo ke le yamadoda isiza kakhulu ngoba yona uyizilungiselela nje isikhathi sonke ukuthi noma ungahlangana nomuntu wakho noma inini uyokwazi ukuthi umenelise ikhombe namandla kakhulu ke le yakuyiclean aphinde ibe nomuntu ophuzwayo owenza ukuthi imizwa yakho isheshe kakhulu yabo ungade kuhlale ke isikhathi eside kuthulekile nje endlini kungenzeki lutho lo wamuthi nje akusiza nje ukuthi konke kusheshe kwenzeke abakwaphila mzimba ke batholakala lapha eThekwini emakethe ebuilding opposite ibus rank elibhekene nebus rank linojwayelane lo building eduze nojwayelane kunama steps ensimbi cele nje nojwayelane nama steps ensimbi akhuphuka mawukhuphuka lama steps mawuqeda nje ukwakhuphuka nyango oqala ongena kona unebhodi la kaphila mzimba ungena phakathi lo mnyango oqala nje mawuqeda ukukhuphuka ama steps abaphila mzimba ke batholakala enambeni e066 066 007 007 50 50 43 43 ya le number ke iya WhatsApp mawufuna nje ukus WhatsApp uyakwazi futhi ukuyifonela kodwa phela asisho ukuthi mawufona ebusuku ungafona ebusuku siyalala nathi singakwazi ukwaphendula amakho kodwa nje muzofona nje emini ngesikhathi esifanele uzokwazi ukusithola ngaso sonke isikhathi even ku WhatsApp uyatholakala WhatsApp itholakala every day ke zonke insuku umuntu lapha ke ePantown asike isidingo sokuthi afike eThekwini mayefuna ama product uzofonela le number kwazi ukuxhumana nomuntu ozoduzane naye ozomnikeza ama product wakhe oku 073 993 36 38 umuntu oseHammersdale u079 730 5677 umuntu osengonyameni u084 5579 815 yabo siyabonga kakhulu Nkosi kakhulu buri sicelo siyabulela asidibona khona kwexala lizayo aboke bakaphila mzimba besiphathele kahle kakhulu ezinye zemveliso abanazo nabangakwazi ukuncede ngazo xa ngaske usukume ingoma phambili ngevemva siyakubaba umdluli sihambe siye kuhlongwana hayi ndiyakuxolela kuninzi kakhulu zokushona namhlanje apho ehloleni Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834
8277 eThekwini eDurban setholakala number ethi 066 007 5043 ukanti setholakala nasefolweni ku069 198 1864 engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi